Baba ngakuJesu. Ngiyanibingelela bogogo nami ngogogo. Ngiyanibingelela egameni likaJesu. Amen. Ngibingelela ngezwi elikuJeremiya 18 lapha uJehova ekhuluma noJeremiya ethi suka, izwe ngilibingelela ngalo elekuthi suka, suka kule ndawo okumi kuyo, kuhlezi kuyo, noma ibimnandi kanjani, kodwa suka uye endaweni lapho engizosuka khona uzwe khona izwi likaNkulunkulu. Uma esuka eyemena, izwi lithini likaNkulunkulu? Lithe suka qeda besehla. Ilento bazalwane izwi, ngoba uma uthi uyangena endaweni kaNkulunkulu, uthi ngiyakuthatha ukukhona, kufanele usuke phela lapho obuvele uhleli khona, kubonakala ukuthi ubanini usesukile lapha, uhamba lapha. Uma sefikile lapha, esemi lapha, kuthiwa wehla, yehla. Liyamtshela futhi izulu ehle, ehlele ngezansi. Uma efika lapho ngezansi, wasebona umuntu esondele ekhaya, wabona umuntu egaya, equbumba, elenza ngesono, walenza leli sono, wasenza isitsha sakhe sasihle, wasenza isitsha sakhe umuntu sasihle. Uma senzile lesi sitsha sakhe esesisihle, esibukeka, sonakala isitsha sesenzile. Manje ngibingelela ngakho bazalwane ukuthi susukele endaweni yakho obohlezi kuyo, ubusa usathane kenza yonke imikhuba yethu. Kepha uthi Jesu ungamike kulo ndawo kuphela, ungasuke uqede nje kusukhohle ukuthi usuke uthi yehlela ngezansi, uthi lapho zofika khona, lapho zozwa khona izwi lami. Nasho maselapha bazalwane, noma sengimile ntengantenga ngenxa yeminyaka, iminyaka nohambile, kepha ngiyamthanda uNkulunkulu, kepha ngiyamthanda kunjani. Ngifike ufike kuye kuyenda yize nje ngifike sengidlulile, senginjeke, kodwa ngiyamthanda. Kufanele ngihlale phansi namadoda noNkulunkulu. Mhlawumbe lonyaka unyaka wami wokugcina. Ngafika lapha, ngafika ngitatoba umgulu, ngitatoba umgulu. Ngafika, ngangifika ngihamba ngiphethe udondolo, ngitotoba kugula, kepha ngasho lasemse ngangesaba nokwesaba ngayilolu dondolo luphethe, bese ngilahlela phandle, bese ngizongena lapha sengathi nje angiphethe udondolo. Ngafika lapha ngezwa. Ngafika ngezwa, ngangaqonde khona ukuze ukuzobona entabeni. Nganginesento lami mina ngangisente kuyo. Kepha ngoba ngaholwa kwathiwa ngize lapha, ngifike ngizwe. Ngasuka ngezwa. Ngafika lapha. Kuthiwa uma selonake ngizonqaphunqaphuza nje ngoba nawe enekwaziyo. Wathi maselonakele, uthi waqalela kalahla ithemba, waqalela phansi, wabe wenza uthi uyabuza kuNkulunkulu ukuthi ninake ningebe njalo yini wesizwe sika-Israyeli. Nami ngibuza kithi thina izazazi ukuthi singebe njalo yini, singebe njalo yini, sibuye silunge, silungele inkosi, ngoba yayisekumele uNkulunkulu. Ngihlezi kule ndawo engangihlezi kuyo. Esithi selolapho. Isimanje isinto sesilungile. Izwi lathi ukubeka ibandla nalo nkosikazi njengalendoda njengalo muntu naku wena sizwe saka-Israyeli nami ngisho nami ukuthi singebe njengayo singebe njengayo singebe musha yini silahla konke ngoba noNkulunkulu uzophenduka lapho besekumele khona sekumele ukulahlwa uzophenduka uNkulunkulu aphenduke athi konke lokhu ebesenginqume ngani okuhle senginqumele okuhle manje ngoba lesitsha sesilungile lungisani lesitsha sikaNkulunkulu noma besefile lezo zokuqala noma besamekabi lapha emhlabeni kepha manjena sekuyisikhathi sembeko.